Okay. Ubekwa yini namhlanje? Hey, nginenkinga enkulu. Ingangozulu. Hey, ngiyakutshela wena. Kwenzakalani? Ngidla imali yestokfela. Angithi njengoba sihlala istokfela nje besiwu-10, so umama bawu-10. So besifaka ama-1000 every month. Shuthi imali bengilonga ithatha ngiyifaka kuma-investment. Hayi ibuye imali. Nje ngilonga ngenza kanjalo nami ngithi ngizama impilo. Kahle kahle imali biyenzeka if uthi uyayifaka iphinde ibuye isiphinda. Yes. Bekwenzeka nje bengi-right. Kodwa ke kuthe ngo-October. Ngoba bengibona kuhamba kahle nje wonke lo nyaka nje. Ngavele ngafaka u-50,000. Kanti kusho ukuthi ibhanoyi selizophahlazeka. Oh, yangabuya imali. Yangabuya imali. Ngiphinde nginibingelele futhi ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu sikubiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ke nginguStufuze Dlangamandla Zulu. Umngwenyenkomo Msavokazi Mvuleni intokwazi ezalo mamkhize. Silana ke namhlanje noMrs P. Uthi khona into imgqilazayo ngosami emoyeni akasakwazi nokuhlala kahle. Khonto afisa ukuyikhipha ayitshele umnyeni wakhe. Kodwa ke manje sizifike lapho uzokasibulise asichazela kabanzi ukuthi yini ke sobona. Yebo sisona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila semuhle. Hawu ngiyabonga. Yini ke inkinga engaka umuhle kanje? Ngicela ubulise ekhaya abalaleli nabalandeli beBlaqlife TV usichaze ukuthi why bakubiza uMrs P. Ngiyabingelela ababukela emakhaya. Igama lami nguNoxolo. Wakaphewa kodwa bangaziyo bangibiza uMrs P. Yes. Yebo. Oh, okay. Ubekwa yini namhlanje? Hey, nginenkinga enkulu. Ingangozulu. Hey, ngiyakutshela wena. Kwenzakalani? Ngidla imali yestokfela. Manje ngifisa ukwazisa umyeni wami. Kahle kahle ngidinga usizo kuyena. Ukuthi angisiza ngilekelele ngafa. Umama bestokfela. Bayakulandela. Angisazi fanele ngenze njani noma ngibaleke ngihlala kamasho. Oh, okay. Angisazi noma fanele ngibaleke ngiye kwenye indawo angazi nje ngiconfused. Kwenzekeni ngemali yestokfela? Hey, it's a long story. Angithi njengoba sihlala istokfela nje besiwu-10, so umama bawu-10. So besifaka ama-1000 every month. Shuthi imali bengilonga ithatha ngiyifaka kuma-investment. Hayi ibuye imali. Nje ngilonga ngenza kanjalo nami ngithi ngizama impilo. Kahle kahle imali biyenzeka if uthi uyayifaka iphinde ibuye isiphinda. Yes. Bekwenzeka nje bengi-right. Kodwa ke kuthe ngo-October. Ngoba bengibona kuhamba kahle nje wonke lo nyaka nje. Ngavele ngafaka u-50,000. Kanti kusho ukuthi ibhanoyi selizophahlazeka. Oh, yangabuya imali. Yangabuya imali. Manje ngisangena ingqondo. Angisala nje ebusuku. Ngiyabona futhi nje ngizobulawa ile depression. Manje ubaba awuzozizwa kanjani mawubhekile? Ey angazi. Ngoba yena nje ubaba umuntu onjani? Yena umuntu onosizo. Kodwa futhi abe nolaka. Uqale nje abhoke ngolaka. Kodwa nje yena hayi. Ngicabanga ukuthi mhlambe uzobhoka ngolaka yena uzongisiza mangicabanga. Asikaze ukumthinta ubaba uphewa. Baba uphewa. Ya njani? Sephela kunjani? Ngikhona. Awukho matasi singakhuluma? Hayi, singakhuluma. Oh, okay. Lolu hlelo lolu sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ukhuluma noStufuze Dlangamandla kwiBlaqlife TV. Oh, yeah. Ngihleli noMrs P. Uyamazi? Mrs P. Oh, Mrs P waphela lo. Umkakho. Yebo. Oh, okay. Kunento ebalekile afisa ukudlulisa kuwena.
Bengicela uma uphudlebe. Bengicela uma uphudlebe umlaleli sisi ukuthi uthini kuwe. Okay. Okay baba. Sawubona myeni wami. Oh, Mrs. P. Mrs. P. Kunjani? Ngiyaphila sithando sami unjani? Ungigreat. Hayi ngcono-ke mawuphila. Uh, Baba, njengoba phela uyamazi nawe umngakho ukuthi uthanda izinto. Sekwenze Wenze njani? hayi ngilalele baba. Ngicela ungangibhokeli ngolaka, ngicela nje wehlisa umoya baba lento engizokutshela yona. Ulalela? Ngilalele. Njengoba wazi-ke baba ukuthi bengidlala istokfela nalabo mama bala kaMashu. Abanye basemlaza bawu2. So, Yeah. njengoba ubona ukuthi nje izinto engizenze endlini ekhaya ukuthi iningi kanjani. Angithi bengiloko ngithatha imali yestokfela ngifake ebhanoyini. Uma ngifake ebhanoyini imali ibuye. Kahle imali biyenzeka na ububona ngokubuza ungibuza ukuthi ngenza ngani kodwa ngingafuni ukutshela iqiniso ukuthi ngidlala amabhanoyi. Qhubeka ngilalela. Ya kwenzekile-ke ngo-October. Ngathatha u50,000 ngawufaka ebhanoyini. Kanti leli bhanoyi lisezophahlazeka. Manje ngisenkingeni. Labafazi bestokfela bayifuna la imali yabo. Bengiloko ngithule nje nale ndaba kodwa manje ngiyabona ukuthi iyangidla. Sengibone kungcono ukuthi ngicela usizo lakho. Yeah. Angazi baba ukuthi Uyazi ukuthi usiphiwe. Sinakanaka sesiphiwe. hawu baba. Ungayithatha kanjani wena imali yestokfela omamzo ubazi banamakhanda aqapha. Manje-ke uzoyenza kanjani? Khona ngepoint-ke phela wabona wenze njani. Hawu baba ungakusho kanjani lokho? Ngiyokwenzani manje point? Wayifaka enkingeni ubona. Umamzo uyamazi ukuthi uneyidumbe phansi and uyampazi uyikhonzile imali. Sizobena ngalabafazi bakaMashu babenje. Manje angisazi noma fanele ngibaleke baba noma ngenze njani. Angazi ukuthi yini ekufanele ngiyenze manje ngoba manje bangimele and bangimele. Uzobaleka kanjani usumuzi? Ngoba uyakhumbula na izolo ukwangibuza ukuthi ngathi khona inkinga enginayo. Kodwa ngangafuni ukutshela iqiniso ngathi ngiright. Ya ukuthi abafazi ngiyahlupa. Ngoba manje ninengqondo ezishaya. Uma ngabe ufuna ukwenza into yini indaba ungavuki endodeni yakho nibukisayo nokuthi uvekuthatha uzenzele. Baba ngiyaxolisa. Ngicela uxolo nje kwengikwenzile. Ngidinga nje usizo lakho. Sizoyithini-ke le nkinga? Ngiyacela baba uzame nawe ubothi wenze njani njengendoda. Ngoba phela ngeke ngisilahlele izandla nje. Fanele kube khona isifithi manje fanele ngidayisele inkomo yami ufeke emntwini ukuze sikwazi ukukhava lezi zikweletu. Baba ngiyaxolisa. Phewa wami umuhle. Ngiyacela ungixolele. Ngicela nje uzame baba ngawo wonke amandla akho. Noma ungadayisa yona inkomo. Angazi ngathini. Ngiyacela baba. Ukuphi wena? Ngilana Lapho kuma TV. Baba ngiyacela wehlisa umoya. Lalela phela. Kuzodinga ukuthi-ke ubuye sibonisane. Yebo baba. Ukuthi ngehle-ke mina nge-weekend habe ngehle amaphumulo kodwa isale yakhona. Yebo baba. Ukwazi ukuthi ukhave ikwenzayo bazokubulala abantu. And ngisenkingeni. Sengiyakuvela nje ngoba ngiyakuthanda. Otherwise ngabe ngiyakuyeka uhambele ko-point. Ngiyakuzwa baba. Baba wakugqalisa-ke owakuvuma uma uthi ebuhleni nasebubini. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umamkele. Noma ngabe kuthiwa uzoluza inkomo-ke kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi umlalele. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Ngiyabonga ngicela-ke ungavusi-ke ubudoda-ke Nkosi yami umuntu wesifazane lona. And uke washo ngaphambilini ukuthi izinto asezenzile endlini okusho ukuthi ubefisa kahle kahle ukukulekelela naye afake isandla njengomama ekhaya. So acela umlekelele. Bayahlupa hayisuka. Manje baba njengoba inkomo ingawona nje u50,000 le enye imali ezogcina ifike ko50,000 umama le ayikweletayo izobe sibuya phi yona?
Hayi phela ngithi mina ngiyindoda. Njengoba ngiyindoda ngiyasebenza kukhona imali ekhona nami sengiyibekela ukuthi makuvela yini noma nje bakuzokhisimusi sikwazi ukuthi sesodla wona amazambane nophuthu lolo. Kuyezwakala baba, kodwa-ke uzizwa kanjani-ke sewazi ukuthi okade ukubekile sekufanele ukufake ngalana-ke manje umama uyokhokha? Ya manje fanele ngimsize yabo, fanele ngimsize manje umngane ngoba uzobulawa abantu. Imali ayilutho, iyasetshenziswa imali kuyibe khona. Ya. Kodwa-ke umthemba usazoqhubeka ukwazi ukumthemba kalula noma? Hayi ngeke saphinda kanjalo izokufela. Awu usuyamvala manje? Uma efuna ukudlala izitokfela uthatha imali ayibekela endlini. Hayi kulungile baba, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu usithathe i-call yethu. Yebo siyabonga. Okay, uyakwazi ubaba uyakwamukela njengamanje ukuthi uzokhona ukukusiza. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu. Angazi ukuthi ngingathini. Uzokhona ukuphefumula-ke manje ukhululeke. Hayi bengasala ngisho ebusuku. I-depression ime ngenhla. Kodwa umuzwa ukuthi ukwatile ngoba ezebekele ukuthi nje uma ufuna imali ahambe ubona ukuthi wenza njani point. Ya, ngiyamuzwa. Uzokwenza kanjani-ke ukuvala leso sikhala leso lokudinwa konke? Akukona njengamanje ngenxa yemali. Ngizobona ukuthi ngenze njani phela njengomuntu wami weminyaka mina engaziyo ukuthi ngimthintaphi. Siyabonga kakhulu mama ukuthi usibhalele. Okay, ngiyabonga. Ngizibonelele-ke nani ukuthi mawuthula nento iyakubulala and uyafa and siyakunqaba and sidle emngcwabeni wakho ngoba wena uthulile. Waza kuthina uthi udinga u-success nga-something odinga ukuthi uyikhiphe kubantu usibhalele. Inamba uzoyithola lapha escreenini. Ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe, wenze yonke into ofuna ukuyenza noma yini yenze. Siyabonga kakhulu ukuthi uyasibuka.